Ngibingelele South Africa. Ngibingelele kubalandeli beSibani Media bafowethu. Ngithanda ukubonga kakhulu ukusithanda kwenu. Engizokucela kunina ababukeli nabathandi beSibani Media, nomndeni wami wesibili. Bafowethu siyacela bafowethu sithi siqeda lo nyaka ama-subscribers eSibani Media bafowethu. Ngikhithi siwuhlanganise noma u-100. Siwuhlanganise u-100 bafowethu. Nama-likes eni bafowethu ngiyawathanda ngoba iwona enza ukuthi sithole lokhu okuyinkecane okuncane ukuze sikwazi ukuthi sinyuse nezinga lomsebenzi wethu. Ukuze sikwazi ukuthana ney'nto zokusebenza ezi-right. Bafowethu la sibhalelwe insizwa kaMzukasa bafowethu. Ubhuti uthi beboshiwe walobola ingoduso yakhe. Uthe seyiphuma kuthiwa ingodiso isilotsholwe omunye umuntu. So uthe ucela sihambe somlandela simphelezele kayokhulumisana nomndeni wakaMkhwanazi lekade elobole khona. Eze ukuthi bazobekanaphi njenganomuntu okade eseloboliwe aboshwe elobolile wathi uyaphuma ingoduso yakhe kuthiwa isilotsholwe omunye umuntu. Kodwa ngeke ngande kakhulu bafowethu. Bafowethu ukhona no-Mr Miyeza la. Sacela ke sikhulume naye. Ke sizwe ukuthi udaba lakhe limi kanjani ukuze sithi singena ngaphakathi nami senginayo information encane ukuthi ithini into yakhe. Baba uMiyeza ungasondela. Bafowethu. Nayi insizwa kamfo kaMiyeza la senginaye. Mfo kaMiyeza uyaphila mfowethu? Ngiyaphila Nkosi yami, ngiyaphila baba. Ngiyakhona mfowethu, siyajabula ukuthi sesigcine siku-attend-ile mfowethu eceleni lakho. Usibhalele yona mfowethu. Sesiside isikhathi wasibhalela. So ngokuba busy neminye imisebenzi mfowethu ungadinwa. Kodwa ngakuthi sihlalo dabeni nje mfowethu sicela ulandise abalaleli ukuthi yini edala ukuthi ugcine usubhalela iSibani Media ukuthi ucela sikusize. Ngilibonge ithuba elinjengalelo mfowethu, ney'nkundla zokuxhumana. Lana ngaba nenkinga nawe ngikade ngiboshiwe. Yabo, uma ingoduso yami ngathi ngiyafika isithathwe omunye umuntu ekubeni mina ngalobola ngaqeda. Kwase kusele nje ukuthi ngishade. Manje ngithi ngicela usizo lenu njengenabahlonishwa bakaSibani Media nikungikhulumela naye lo ngoduso wami. Ngizwe ukuthi mina ungibeka kuphi mayelana namalobola ami. Mfowethu ngicela ukubuza usuke wakhuluma naye before ngoba phela bengiboni kuwumqondo omuhle ukuthi ngoba usuke iSibani Media ungakwazi ukukhulume nabo wena. Kanti thina sungasisenza i-second option ukuthi wena usukhulumile nabo wahluleka kubona. Wakhuluma nabo wahluleka kubona. Ngesimanga sokuthi ngikhathi ngiyibanjwa ngingaphakathi ejele bengiye ngibhale incwadi ngoba besingavumelekile ukuthi sibe nemfonomfono amafoni. Ngimbhalela angazi noma uyaphendula noma wenze njani. Kodwa-ke uyena ozoke angitshene ukuthi akakutholanga lokho imiyalezo yami ngoba bengidlulisela ngempela imiyalezo nabantu abafika bezongivizitha bengidlulisa imiyalezo kuyena. Ngoba ney'ngane seyikhulile impela iy'ngane esinazo. Ngoba ngicansi mfowethu iy'ngxoxo zamalobolo zibanjwe umkhongi nomphelezeli wakhe. Wena why uthatha i-decision yokuthi uzilandele wena amalobolo? Ngane yakwethu bengingakutshena nje ngomkhongi nomphelezeli wakhe ngeke ngikutshene labo bantu sibakuphi njengamanje. Nami sengihlala isikhathi eside mfethu ngaphakathi etilongweni. Yabo, angazi nokuthi ngabathola kuphi. Yabo, angazi nokuthi basaphila yini noma sebaliflathela leli lakaNgabadi. Abantu nje engingenakho ukuxhumana nabo. Mina nje ngifuna ukuthi ngibuyisane kanye nalo ngikhulumisane kanye naye ingoduso yami. Cha phela ngeke ulande amalobolo kuyingoduso. Amalobolo wawuzolobola kumkhwi wakho not wawulobola kuyingoduso. Ingoduso yona iyona eyayizolotsholwa not wawuzolobola kuyona. Uzokwalanda kumkhwi wakho amalobolo, umkhwi wakho mawuthi akasekho walanda kumama. Mawuthi abasekho bobabili-ke angazi ukuthi uzomisa kanjani. Ubani osekhona kubona mhlambi noma wasaphelele bobabili. Wengane yakwethu yabona eminyaka engihlala ejele mina bengingayilandeli yonke mfethu ukuthi kuhamba kanjani nje isimo sakhona. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe mekuwabantu abangasekho noma kubabantu abakhona kodwa mina ngifuna ukuthola ukuthi ukulungiswa ngizokuthola kanjani. Kanti ubani wena ade umbhalela ngoba phela uthi bowuphathisa ubhala usejele kanti bowubhalela bawo noma ukuthi mawubhala uthi ubhalela abantu ongaphakathi. Bengithi ngibhalela yena nje umkami lona manje ngifuna ukuthi ngimthole ngizwe ukuthi iy'ncwadi wayithola yini
ikupha kungani yena angangiphenduli isikhathi eside kangaka, ngize ngibhalele ilunga lenu wosibani media wathi. Mina ngoba ngifuna ukulungiswa lapho ngoba angifuni ukubuyela ejele, futhi angiyimisele ukuthi njengoba sengimdala kangaka ngibuyele ejele, yayibona loo nto. Ngifisa kabi nje ukuthi sixoxisane naye kahle, ngithole okungokwami, mesihlukane ayikho inkinga. Nami ngibuya ejele ngiqala ka-A, mhlambe ngomthola omunye umuntu ney'ngane zami futhi. Babukeli emakhaya, senimzwile umfo kaMyeza, umfo kaMzukasa. Bafowethu ngisacela singene ngaphakathi sibone ukuthi ubani esomfica ngaphakathi ngoba naye umfowethu angathi akazi ukuthi noma basaphelele uma babezala noma mezala, akasofica bani. Kodwa ake singene ngaphakathi bafowethu ke sibone ukuthi ubani esomthola ngoba ikhona inamba ade nginikeze yona, sike sabazama size siyabafonela ukuze bafike nabo sazi ukuthi bakhona noma abekho yini. So bese singabatholi ey'ngcingweni. So sicela singene ngaphakathi bafowethu sibone ukuthi siyabathola yini. Ngiyabonga. Babukeli bami, sesifikile ngaphakathi kaMkhwanazi. Mama, sobingelela kaMkhwanazi, ngixolise mawami ukuthi sifike ungenalo ulwazi. Khona inamba ade ngiyinikeze ubhuti, ngithe ngiyakuzama kuyona ngangakuthola. Igama lami namama ngubonga wakaMkhize, ngiphuma ngaphansi kwesibani media mama. Ngithunywe ubaba uMyeza, uthe khona ingxoxo afuna ukuzoyixoxa nawe, no mina ngeke ngikwazi kodwa ukuthi ngiyichaze leyo ngxoxo, uzoyichaza ngoba ukhona yena. Yebo. Hhayi, niyaphila mkhwekazi? Yebo, siyaphila. Ya, hhayi nami ngithi angizwa ithoba la kuwena, ngizwe nangesimo esenzeka. Nami sengibuyile le kaMlungu la ngangikhona. Manje ngithi angizwe kahle ukuthi inkinga iyaba kuphi kundodakazi ngoba manje sengiyithola mina sengumuntu obudengwane. Angisenaye omunye umuntu, kanti bengithembele kuyena nje okade ngiboshiwe. Manje angazi ukuthi ikuphi ukulungiswa engizokuthola mina, kodwa ngeke ngize ngikubeke kuwena icala mkhwekazi. Kona phela iy'ngane ziyawenza amaphutha, nami njengoba ngenza iphutha. Ngiyacela ukuthi sixoxisane nje nabo abafowethu laba engibalandile ukuthi bangisize. Ngizoyithoba kuwena mkhwekazi, ungitshene ukuthi ubulungiswa ngizokuthola kanjani mina, ikuphi engingasizakala ngakho. Sesiside isikhathi mkhwekazi, ngangibhala impela iy'ncwadi, ngibhalela khona ekhaya la, angazi noma naniyithola mkhwekazi. Wawubhala iy'ncwadi wena? Ya, ngangibhala ngisejele. Ubhala iy'ncwadi uthini kuzona? Cha phela ngangichaza noma kwasekusele phela ukuthi sishade nayo ndodakazi. Manje kwakungelula ukuthi sishade naye ngesetilungweni. Awuboshiwe angithi? Yebo kunjalo. Manje usuzofunani la kumina? Njengoba ngizwe kuthiwa waphinde walotsholwa nje futhi ngeke ngikwazi ukuthi mina ngithole uchatha nami kulawo malobolo la ukuze zibuyele iy'nkomo zakwethu. Uchatha wawenze njani uchatha? Konje uma ngabe uganwe intombi yomuntu wayizalisa, ziyabuyela nenkomo emuva? Angithi wena uney'ngane lekhaya wena? Yebo impela kunjalo. Yiziphi-ke iy'nkomo oyifunayo? Yiziphi? Noma iyiphi imali oyifunayo? Ley'ngane zakho kanti beyidlani lekhaya? Ngixolise mama. Ngisacela ukubuza ubaba ngabe ukhona mhlambe noma kanjani? Amsekho baba. Angicela ukuxolisa lapho mama ukuvusa amanxeba asadlula. Ngimbuza ngoba ngazi ukuthi phela vele mekulotsholwa kusuke kuziwe kubaba. Ingakho nami ngimbuza. Kodwa ngiyaxolisa-ke mama. Ngamafuphi nje mama, mhlawumbe ubaba uMyeza uney'ngane ey'ngakhi lekhaya? Uney'ngane ey'ntathu. Iy'nkomo mhlawumbe usey'khiphile zingakhi? Isho wathi ingaki inkomo oyikhiphile, wangigquluzela nje. Hhayi mkhwekazi, akuyobe mkhwekazi, hhayi ngamagabadi ngingezansi. Ukuthi uyanginyanyisa. Mkhwekazi, njengoba ngicele abafowethu laba bangiphelezele, ingoba ngiyakwazi unolaka umumbi nje ngampela ngasolakeni. Ngicela ukuxolisa nakho lokho mkhwekazi wami. Asibuyisane sixoxe. Nginike nje noma uhafu kule mali eyakhokhwa yilo omunye umkhwenyana. Iy'nkomo baba Mzukasa zingaki yena seniy'khiphile? Hhayi kwasekusele ukuthi sishade nje kuphela. Baba uMzukasa, iy'nkomo owasuy'khiphile zingaki?
i-example mhlawumbe usukhiphe 4 noma usukhiphe 10 noma usukhiphe 7. Hhayi zingaphezulu kweziwu-4 zaziyisikhombisa ngase ngiyikhiphile. Yileyo nto kade ngibuza uMzukwazi. Ziyisikhombisa. Baba mama ukwale Nkosi. Yebo. Naye njengoba ecela ubaba uMzukwazi Engijulukisa le ndaba. ukuthi ucela nibone Ngiguluzela. ngicela nithi umuntu meselotsholiwe Yebo. akalotsholwa okwesibili. Makwenzeke lotsholwa okwesibili amalobola aya lapha kade seganele khona. Kanti mhlambe nesisoka siyamshaya uMzukwazi. Ngano mhlambe ukuhlala ngaphakathi mhlambe khona kufike kwamdidisa ngaphakathi angazi kodwa nje mengimbheka kahle aya ngimtholi kahle nami ukuthi uqonde kahle ngempela ngokwempilo. Lalela-ke Khehla. Yebo ma. Ngicela ukukutshela isizungu akusho ukuthi awusazi. Yabona intombi mayiganile yazala iy'ngane yanenhlanhla agane kwenye indawo. Akubuyi ngisho elimnyama isente. Muthi ayibone. Ngiyakuzwa mama. Uzele iy'ngane eziwu-3 wakhokha inkomo eziwu-7. Kulezi inkomo eziwu-7 kusho ukuthi lezi iy'ngane zonke zizokhava naleli nto zakhe. Futhi kwazona inkomo eziwu-7 ey'ncane ngoba iy'ngane zakhe bezondliwa yimina engakhiphi ngisho isente. No mama bengeke aze akwazi phela ukukhipha imali engaphakathi angabe eboshiwe yena. Anginandaba nalokho ukuthi beboshiwe. So ingakho eze kuwena ethi uzozithoba ucela ukuthi umuthi chatha mhlawumbe noma inkomo embili noma eyodwa kanti khona nezibizo la izibizo zika baba nezibizo kamama. If sekwenzekile mhlawumbe ngilinganise mhlawumbe umakoti medlule emhlabeni. Yebo. Nihlale phansi nomkhwe wakho noma nomkhwekazi nixoxisana ukuthi njengoba sedlule umuntu ade ngithi ngizomkhetha likhaya. Ngicithi liyazazi bizo leziya. Sibale kuzona mhlawumbe mesuze nezingane mhlawumbe kubalule inkomo zezingane. Ya ubona mhlawumbe soshodelwe inkomo engakhe. So ingakho naye ethi uzozehlisa kuwena hayi ukuthi uzoyifuna ngenkani. Uzozehlisa kuwena ukuthi mhlawumbe bonke uzimonelele yini. Naye noma ngo2 noma ngoyodwa ukuze akwazi ukuthi naye aqhubeke ngempilo. Mhlawumbe naye akwazi ukuthi naye akuxhase ezinganeni hayi ukuthi uzoyifuna ngenkani. Eminyakeni emingaka aboshwe ezongixhasa namhlanje. Benza imikhuba lapho bese begijima bahambe bethumela omabona kude befika lapha kumina. Angizwa nje lento futhi angingeni. Mawami. Yebo. Ngiyakuzwa futhi okushoyo. Kona kubalekile ukuthi indoda izondla izingane zayo. Yes. Ya kubalekile lokho kodwa manje uMzukwazi abengakwazi ukuthi azondla izingane. Ngoba bemgcinile uhulumeni ngale ngesenze asenza nabe ngingasazi. Futhi engafuni ukusazi ukuthi isiphi. So ingakho ecela. Futhi ucela ithuba lesibili kuwena lokuthi usacela ukuthi akwazi ukuthi umnikeze ozomnikeza wona. Futhi uzobe seqala impilo kabusha akwazi ukuthi ondla izingane. Uyayibona futhi nephutha. Alenza ukuthi angakwazi ukuthi abe seduze nezingane zakhe. So kuthiwa icala limbula icala ingubo lingene. Yebo ma. Uyabona ngokuhlonipha. Hlonipha nini bantu bami? Hayi yena ngihlonipha nini? Yebo ma. Ngizomnika nje uwafu wenkomo. Futhi ke ngisazozama hayi manje. Anginawo njengamanje. Emake ma kani ngoba mengizwa kuthiwa umakoti solotsholo kabili. Bathe mebelobola labesibili. Ngoba ngathi ulotshole labesibili befika bafike uba besekhona nobe bengasekho. Bafike engasekho baba. Bathe mebefika bezolobola imali wena kanti uyenze njani ngoba phela kwakufa uyibeke imali ma. Uyibekela ukuthi lo muntu umephuma lapha ejela umazube eyipi inhlobo. Khona ungabuye mhlambe seyimpi. But ngiyathanda indlela abuye ngaye uMzukwazi ubuye wazozithoba kuwena. Ngibekela isigebengu mina imali. Ngisibekele isigebengu. Sazalisa ingane yami. Senza imikhuba la ngaphandle saboshwa. Ngisibekele mina imali. Ya wazalisa Ibhenke lakhe mina. Wazalisa ma kwase kufanele ukuthi azalise ngoba phela bese kuyingoduso yakhe. Ngicela bese kushoda ukuthi bahambe bayobhalwa ngendlela yena achaza ngayo. Engane noma iqiniso. Bese kushoda bayobhalwa ma. So kusho ukuthi bese ngesanankinga vele ukuthi yena azalise likhaya. Yebo. Ngoba egane indodakazi yakhe. Yebo ma. Ngiyakuzwa impela Khehla. Angiphikisane nawe. Ngithi kule inkomana zakhe ayikhipha ezu7 ngizomhlephulela eyodwa kuzona. Kodwa futhi anginayo. Ngoba phela ngesikhathi le lobola nje ngesikhathi angithi uyasho ukuthi yena wathathela umshado. Impela kunjalo. Umshado kanti ulungiselelwa ngani Khehla? Ulungiselelwa ngemali ma. Yes. Ulungiselelwa ngemali. Ngase ngithengile izinto engangiyithengile. Wavuka lo bunja bakhe ayibona. Wayishiya intombi yami
Yabonaka abangcono-ke kunaye balobola. Hawu. Ucanzima ukuyishiya kwakhe phela akwangeve ukuthi mhlambe inhloso yokuthi ayishiye. Mhm. Kuthiwa icala limbula ingubo lingene. Ngicanzina kuyena kwenzeka into injalo ngoba wengaplanile ukuthi ayoboshwa. Uyeplana ukuthi ashade indodakazi yakho njengoba usho ukuthi wasukuthengile lokho. Kusho ukuthi ne-date naseniyazi ukuthi umshado uzoba nini. Akho date eseyinqumile. Esathe nje uzoshada engakayishi idate. Wasushila idate? Hayi kona impela ngangingakayinqumi ilanga lomshado kodwa-ke nami ngokuzama ngangizama njalo ngithi ngifuna ube seqopheleni eliphezulu umshado wami nendodakazi yakho. Nako-ke ukuthi-ke ibhadi-ke liyenzeka. Kusho ukuthi wabona ukuthi iqophelo eliphezulu ijele angithi? Awu phela lambula ingubo langena icala. Lambula ingubo langena icala. Yilapho-ke la konakala khona. Mekube lesa sikole sana ngasishaya, awuzobona umshado wawuzoba seqopheleni eliphezulu kanjani. Angisafune lutho manje into ezongihlanganisa nejele. Kulungile nginike yona leyo nkomo-ke leyo-ke yodwa-ke. Ngobona ukuthi ngenze njani. Hayi ngisazozama. Ozwa ngami sengiyitholile. Yo. Mhlawumbe no-10 years ungaphela futhi ma. Hawu futhi u10 emncane khehle. Hawu. Mncane u10 years kunesikhathi esingaka seminyaka engiyihlalile mina. Wathi hawu. Le ngane zakho beyidlala. Baphi bona manje abantwana bami? Basesikoleni. Nkosi yami. Hawu, ngeke ngizobalinda. Balinda baze bafike. Ngizobalinda. Mose ubenzani? Njengohobo nje. Hawu nkosi yami. Ngenze njani kodwa ukhulu wabo? Ubuza kumina. Abusekho ubuntu kanti emhlabeni. Ubuntu nje wabuqeda wona kumina. Mangicenthi. Iy'ngane lapha kwizinto zala ngicela ukucorrecta lapha uma uthi uwuhobo. Canti into ebalulekile ey'nganeni nothando ukuthi uwuhobo noma unjani. As long iy'ngane zizobona ubaba wazo wangicanthi ezinye azimazi kahle. Wangicanti nendala mhlawumbe noma imazi kancane. Canti ukuzibona nje noma engaphethe lutho noma enjani. Canti ukuthi nje azibona iy'ngane ezomjabulela. Ngimjabulele ngaphethe nje i-stick sweet lesi sesihlanu. Isimo ma isiphoqa ukuthi angabi naso i-stick sweet. Wazomkhulumela bo. No kufanele ma ukuthi ngiyasazi isimo aphuma kusona noma ngakaze ngiye ukuthi ngiye ngibavakashele abantu abangale. Uyasazi sakhe isimo esama usazi. No isimo aphuma indawo aphuma kuyona. Aphuma kuyona ukuthi injani. Yebo. Yama uyazi mina ukuthi le ngane ngizondleka kabuhlungu kanjani. Abanye angumbona kanje kuthi akumbambe ngalami izandla. No mina ma ngiyabonga. Ngibonga nje ukuhlonipha kwakho ngoba ngizwile impela ukuthi hayi alifakwa libuya nodaka but ngiyabonga mina ngibona ukwazile ungihlonipha ngimncane but wanginikeza leyo nhlonipho yakho kusho ukuthi isanda dlula ikhanda mama ngazi ngizobonga ngithini but kodwa njobe ecela ubaba umyezi ukuthi ucela ukubona ingane zakhe ngiyacela ma uthi noma yini mhlambe mayifika ngicela umvumela abone ingane into ebalekile ubudlelwane kwabakhe phakathi nezingane izingane ukuthi beziboshiwe ubaba beboshelweni azingene lapho into ebalekile uthando ngisho ngathi akanayo imali into ebalekile kuyena bezothanda izingane zakhe kulungile ngomkhombisa nje mangithanda kuyona ifosini oqala uzongivusela amanxeba kanje lo myeni wami la uzongivusela ubuhlungu khulu wabo yobe khulu wabo yobe ngiyakubonga nje ukuthi wena umzali oqotho okwazile ukungikhulisela izingane zami ngimina ngisejele so ngendlela ngiswela amandla okubonga kodwa uNkulunkulu uyazi ngeke ungayitholi ibusiso wethu esowona ibusiso ma kuqa ngedolo nje mina nginebusiso zami vele njengayipho uNkulunkulu ngizalo khosibusiso singanikwa wena mina cha ukuguqa ngedolo nje ucele uNkulunkulu usuke kuzo yabona wena yabona hawo imina lona wena onjani imina lona hawo ngangikikiza nje nikikiza la ngifikile ngilethe inkomo manje hawu ngokwenzeka nje imistake kanye hawu ikanye ikanye hawu kodwa sabangazi kanye hawu wafuna ukungilahla nje kubafowethu laba bengisizile bazongikhulumela nawe ngoba ayalifakwa ngempela hayi ayalifakwa hayi ngcono ngoba uyazi ayalifakwa hayibo hayi ngiyabonga gokwabo kodwa ngikutheze phezulu hayibo ayingeke manje ngigqoke ikepisi babukele emakhaya zothanda ukubonga ngokuthi umama ukwazile ukulentoza ukwazile ukuthi asinikeze
yona leyo nkomo eyodwa noma engalishongo usuku lokuthi uzomnikeza nini umzukulwane. Ngaphambi kokuba umzukulwane avalelise noma azibongele kwisibani media, kuyamention ukuthi la wathenga iy'mpahla usulungiselela umshado. Mhlawumbe ngabe zisekhona lezo iy'mpahla konje manje? Ayisekho impahla. Azisekho iy'mpahla? Yebo. Wawuzithengele kodwa uthi uzokushadisa umzukulwane nendodakazi yakho. Mhlawumbe ungangichazela ukuthi impahla mhlawumbe wazenze njani? Ngesikhathi umntanami esegana laphayana ngamhambisa nazo. Ngake ngihlale nemfuhlumfuhlu yempahla. Wazihambisa nazo? Yes. Kusho ukuthi umana ayikhona lebe wrong khona. Ngaphela ngale impahla othengele ukuthi uzoshada umzukulwane nendodakazi yakho. Ngemali yayikhokha umzukulwane. Wazi uthatha wena le mpahla othenge ngemali yayilethe umzukulwane washadisa indodakazi yakho kwesinye isibongo. Yebo, kusho ukuthi mina ngokwami ukubona ukuthi no-10 years ungaphela le nkomo ungakamnikezi umzukulwane. Ngibona lapho angathi unephutha ma wami. Ngoba phela imali uthe wayisebenzisa kodwa futhi waphinda wazisebenzisa ngenye indlela lempahla. Ngoba kube yikhona besodayisa zona kubuye leya mali bese kwazi ukukhokheleka le nkomo yamzukulwane asayicelile. So bengicela ukuthi mhlambe uhlanganise mhlambe noma kuphela kwenyanga noma mhlambe kuphela kwaJune kuphela kwaMeyi mhlambe umzukulwane umzame ngalo uzomzama ngakho. Hayi, ngiyakuzwa ndodana. Ngiyakuzwa ukuthi uthini. Ngizozama ngendlela engizozama ngayo ukuthi ayithole luzukwana akho azokuthola. Ukuthi kinini ngeke ngisho. Noma mhlambe sekupheleni kaJune noma mhlambe uSeptember noma uOctober yena obona ngami. Ya bengicela ukuthi mhlambe i-latest akube kuphela kwaJune manje ngiyacela. Uyamcelela. Ngiyamcelela ma. Ikati lelezi. Ayithula wena. Hayi. Ngiyakuzwa ndodana. Ngizozama. Hayi ngiyabonga mawami, ngiyabonga kakhulu. Mzukulwane ngisacela usibongele kumkhwekazi. Mhlawumbe ubonge nakwisibani media ngendlela esekusize ngayo. Noma kungakayitholi yonke umoya yakho kodwa ngoba uphethe mina futhi uphethe isibani media uzokwazi ukuyithola inkomo yakho. Awu, yabona nje ngiswele amandla okubonga amamiliyoni. Ngibonge nakuyena umkhwekazi ukuthi sesiyakwazi manje ukuthi ngibonele umhlathi kuyena. Ngiyathemba ukuthi uxolo selukhona. Ngibonge kwisibani media ukuthi singisize ekutheni ngikwazi ukuthi ngikhulume nomkhwekazi wami ngithole lo half wenkomo lo oshiwoyo. Kodwa ngiyazi ukuthi uyancokola yena. Ngingokwenzela ukuthi ningakufihlele kona. Ya. Kodwa ke ngiyasho ukuthi okumanje isibani media singisizile. Mkhwekazi ngiyacela bandla ukuthi kusheshe kungaze kushaya uJune. Ngiyacela. Kusheshe kungaze kushaya uJune. uJune into ekude kabi. Ngiyayicelela nje. Ufuna kuba uMeyi? Hawu ngingajabula kakhulu uMeyi ngoba ukumanje ikati leleziko mkhwekazi. Anginamuntu, anginalutho. Uzubone ukuthi awusile ngempela. Ikati leleziko kuwena uyicabangele ingane zakho. Phela iy'ngane zisephansi komhlane nembeleko meziphethwe uwena mkhwekazi. Zibe zazaloba. Awu. Samathumba akhe igazi lakhe. Bafowethu balandeli wesibani media. Mawami ngiyabonga. Yebo baba. Bafowethu sisibani media bafowethu siyabonga. Bafowethu ngicela bafowethu nani niyazibonela umzukulwane sijele bafowethu limlimaze kakhulu. Mhlawumbe nizolandela inkulumo yakhe nimbheke nendlela akhuluma ngayo. Umzukulwane sijele limlimazile bafowethu ingakho nami ngimcelela ngimama ukuthi kahle kahle umzukulwane kufanele ngaba yikho inkomo ayitholayo. Ngoba lekha uzalisile unezingane kade zondliwa for 10 years esejele. But ingakho ngimcela nami ukuthi mhlambe methola lenkomo kukhona angakwenza okungconywana. Noma ngathiwa akukho okungconywana akwenzile kodwa meyithule leyo nkomo abhede yena. Bafowethu ngiyanithanda nani nyazi seniseni umndeni noma sibili bafowethu. Ngicela ni like ni share bafowethu. Bafowethu ngiyangicelile ngathi ngicela bafowethu siqede lo nyaka suhlanganisile bafowethu 100 subscribers. Isingisi lesi bafowethu ningadini. Ngiyacela bafowethu ningakhohlwa ukulike. Ama like eni bafowethu wona yenza ukuthi sikwazi ukuthenga i-equipment yokusebenza. Sikwazi ukwenza nezinye izinto bafowethu sikwazi ukufaka no petrol. Sikwazi ukuhambana nalemndeni eneyinkinga sikwazi ukuyisiza. Ngiyanithanda bafowethu. Ningakhohlwa ubonga
Senithanda iSpan Media, nibe right bafowethu.